Yes. Kodwa kusuka manje wonke umuntu omnyama, wonke umuntu omnyama wase South Africa akayicabanga indaba eqembu elilodwa. Asikwazi ukuthi sonke sifuna into efanayo. Kodwa manje sihamba ngendlela ezihlukene. Yini singahambi ngendlela eyodwa? Kusukela manje size siyofa thina esikhona. Asilweleni ukuthi wonke lamaqembu akhona awaphele. Yini kungabi ne South African Party? Yes. Yes. Kuphele wonke lamaqembu kube ne South African Party nje. Ezo abakhona abantu abadala bayivule bona laba abakusopolitiki bonke abahlangane bonke onkatha o-MK o-ANC bonke abahlangane bevula i-South African Party eyodwa ibe nama-constituencies ibe namaziko ey'fundazweni zonke ibe neziko e-Eastern Cape ibe neziko eLimpopo ibe neziko kuphi ibe neziko kuphi ibe neziko kuphi hhayi ibe neziko laKwaZulu Natal. Hayi kodwa ukuthi bafethu zonke lezi icagogo wonke nje umuntu uma wanikwa umlungu imali seyocosula abantu abamnyama, wanikwa umlungu imali seyocosula abantu abamnyama. Abantu bokufika la eSouth Africa balethwa ngabelungu. Ungabona umholi evikela abantu bokufika ubokwazi ukuthi inhlangano yakhe yesekwe abelungu. Asixabene ke nabelungu ngoba abelungu banikela ngomsebenzi la ezweni. Asixabene nabo bakwenza okuhle. Bakhona kamazambane abolile phakathi kwabo. Kodwa bayakwenza okuhle abelungu la. Labo kabenza okungelungile, okungalungile abahambe. Kodwa kwamanje, okwamanje bafowethu basebenzisa umuntu omnyama, bafuna kusuka impi la eSouth Africa. Nize ningavumi bobaba. Nize ningavumi, hlakaniphani nje insizwa zakithi. Nize ningavumi la eSouth Africa ukuthi kusuka impi phakathi kwabantu abamnyama abangaphandle nabantu abamnyama base South Africa. Ningakuvumi lokho ngoba niyabona abaholi njengoba bethule, bathulele lokho. Njengoba nibona bethule nje bengakhulumi, bathulela ukuthi bafuna kusuka impi. Ningalokothi, ningalokothi nibalaye, ningalokothi abakithi abaholi abamnyama abasemaphalamende. Njengoba nibabona bethule bonke laba nje abaholi abasezweni, bafuna kusuka impi, ningalokothi. Sihambeni sifike sigoqe izandla kanje, sifike sithi wendoda ungasekhongo. Akusikho khongo la. Khomba ngekhanda, uma kusakhuluma izinto uyabona. Mina ngiyanitshela ingane zakithi, ngiyanitshela siqeqesha inqwaba yezinsizwa ukuthi ziqonde lo msebenzi ngoba siyazi thina ukuthi bazosibulala, siyazi ukuthi bazosibopha. Asinandaba, siyomila, siyomila. Lelizwe ingaba likho ukuba amadoda awaqomanga ukufa. Amadoda alelizwe aqoma ukufa amadoda. Ufuna kuhlale kumnandi uyindoda, ufuna kube mnandi ini? Why ufuna uyindoda ufuna kuhlale kumnandi? Why uyindoda ufuna ukuhlala unconywa? Unconywa unconywana uyindoda. Why ufuna ukuthandwa uyindoda? Shela intombi kuqome iyona ezokuthanda, izwe ngeke likuthande izwe. Izwe ngeke likuthande lifuna umsebenzi kuwe. Asikho nje isidingo sokuthi uma uyindoda ufuna ukuthandwa. Izwe lifuna umsebenzi kuwe. Uma ufuna ukuthandwa shela intombi. Uma usuthi uthando lwentombi edwa lenele shela enye, phinde ushele enye, phinde ushele enye ziqome ngoba awuzukuthandwa yithi. Thina uyindoda wena sifuna umsebenzi kuwe. Funa nikufunde lokho. Niyabo? Ukhuza umuntu ongenayo indoda uthi hayi bo hayi. Uze ukhuzana ungenalutho. Abancoko ingane zakwethu. So ke bafowethu bafowethu ngeke lelizwe likalwe ngosopolitiki abanomhobholo. Niyababona njengoba bekhuluma umathanda kanje ingoba sebentshontshe imali eyanele yokuthi yena uyoze ahamba emhlabeni kukuhle kuye. Ingane ezalwa uye iyozihamba emhlabeni kukuhle kuye. Ingane ezalwa ingane yakhe umzukulu wakhe uyoze ahamba emhlabeni kukuhle kuye. Yikho kumbona ekhukhumele kanje. Khona amaqembu aphelayo abanikazi bawo abangaboni ukuthi ayaphela. Ngenxa yokuthi bona sebaqoqa okwanele bakubeke inqolobaneni. Abazi ukuthi kunabantu abasha kanje. Umuntu omusha oneminyaka ewu-35 olokhu azalwa kaze asebenze.